Kodwa ngakwenza umehluko omkhulu. Hallelujah. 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 Ngibingelela, amen. Ngithanda ukubingelela umndeni wasekhaya, amen. Hallelujah. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, amen. Ukuthola leli thuba, amen. Noma nje ngihleli lapha phansi kunzima nje ukuphakama, amen. Hallelujah. Ngoba ukuza la phambili ayi kunzima bazalwane. Hallelujah. Kodwa ngibonga uNkulunkulu, amen. Ngoba lithi izwi lenkosi onamahloni ngami. Nami ngiba namahloni ngami. Amen. So ngithanda ukuzomphakamisa yena kakhulu nje. Ngicela ukuza kusaqala. Ngumntwana kaNkulunkulu, amen. Nami ngathola lowo musa wensindiso, amen. Ngamvuma uJesu, amen. Hallelujah. Haleluya. Amen. Ngasindiswa. Ngithanda ukusho ukuthi uJesu uyinkosi. Hallelujah. Ngimsindise empilweni yami. Haleluya. Ngithanda ukumbonga uNkulunkulu bazalwane. Njengoba ngisahlabelela lo mhlabelelo, amen. Hallelujah. Ngibhekile ngempela ukuthi ukuba uNkulunkulu bekanganami, amen. Ngabe ngafela endleleni. Amen. Hallelujah. Ngoba kuningi bazalwane okwenzekile endleleni. Umuntu sekamtholile noJesu, amen. Haleluya. Amen. Ngihambile endleleni nje ngishayisa amabonda kakhulu. Amen. Hallelujah. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ngenxa yokuthi ivangeli ngiye ngalithola kodwa alangaphelela kahle. Amen. Hallelujah. Kwaba khona lokho okufihlekile. Amen. Hey, Nkosi. Lokhu uNkulunkulu asekwambula manje. Hey, Nkosi. Haleluya. Amen. Ngithanda ukumbonga uNkulunkulu bazalwane, ngimphakamise kakhulu. Kumoshakele kakhulu empilweni yami. Amen. Hallelujah. Ngilo ngithi ngisindisiwe. Amen. Hey, Nkosi. Ngilibe ngiqhubeka ngithi ngiyakholwa. Kodwa uma ngithi ngiyabheka ngiyabona ukuthi angiyi phambili. Kunokuthi ngiye phambili ngiyehla. Amen. Hallelujah. Ngiyehla kancane kancane ekukholweni. Amen. Amen. Ngilibe ngiyazibuza ukuthi kanti lokukholwa kunjani lokhu engikutholile. Amen. Bengizibuza into eziningi ngikholwa lapho khona uJesu Kristu. Mina nonke enikhatheleyo yizani kimi ngizaniphumuza. Manje bengizibuza ukuthi kahle kahle leli zwi kimi lifezeka nini. Amen. Ngoba ngisindisiwe kodwa lokuphumula ngingakakutholi. Angikutholile ukuphumula bazalwane. Ngingumntana kaNkulunkulu ngisindisiwe kodwa ukuphumula kukho. Kodwa lokho ngikutholile ukuthi oh, kushuthi bengigqilazwe i-world system. Yeah. Kodwa lokho bengingakuboni. Amen. Ngoba uSathane ithizi uyaphuthekisa amehlo wethu. Amen. Ngihamba endleleni ngizitshela ukuthi ngibambe yona indlela. Hey, Nkosi. Amen. Kumoshakele kakhulu bazalwane, nginabantwana ngihambe nabo sengisindisiwe ngaya nabo kuma-Sunday bangena ama-Sunday school hamba nabo enkonzweni ngihamba nabo ama-conference. Amen. Ngizitshela ukuthi abantwana laba bazohamba nami endleleni yenkosi. Amen. Hallelujah. Kodwa ukuhamba kwesikhathi abantwana hayi bangihlubuka. Amen. Bayithathela indlela. Amen. Kodwa ngithe mase ngoba enhliziyweni yami bengingokubakwatela. Amen. Kodwa ngabona ukuthi no Umuntu owalahleka kuqala kwaba yimi. Haleluya. Yena baze bangena kulo mshungu nje manje njengoba sebephumile impela besebezihlalela abasakhonzi. Bangena kumatshwala, bangena nje kuyo yonke into. Umfana wami omunye wangena kuma-drugs. Hey bazalwane, bengingathi ngiyahlala kahle kahle. Empilweni yami sengingazi ukuthi kwenzakalani kahle kahle. Yebo, ngisindisiwe, ngumntana kaNkulunkulu. Kodwa nje yonke into i-ups and down. U-ups and down nje, ikhaya lela ngazi noma ligcwele amadimoni noma kwenzakalani. Angisa-understand nami ukuthi kwenzakalani. Amen. Haleluya. So ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane. Ngiyambonga ngoba sengithole nje ukuvuseleleka kakhulu. Ekuhambeni kwami ke ngibe ngikhonza, abantwana bafunda, sebeqedile isikole, babhizi-ke manje, bayadlala nje, abanasikhathi, abafuni umsebenzi, abafuni isikolo. Heyi, ngingamangala ngathi, "Hayi, kanti labantwana ngibe ngiyabakhuthaza, hayi bo, apply-ani phela, funani umsebenzi phela, impilo izotshintsha ekhaya, kuzotshintsha nami ngifuna ningincedise." Ngisebenza ngiyi-one, ubaba wabo besedlule emhlabeni. Amen. Ngelanga uNkulunkulu wakhuluma nami, amen, wathi mangiyeke ukutshela abantwana bami ngomsebenzi, mangiyeke ukubatshela futhi ngesikolo. Amen. Eyi, ngamangala manje ukuthi hayi, manje impilo izoba njani. Amen. So ngalibe ngibatshela kabazalwane nasenkonzweni. Amen. Ngatshela nomunye ugogo ukuthi hayi mani, uNkulunkulu ukhulume kanje kimi, kodwa into efikile kimi kuye kwafika ukuthi kukhona abazalwane engezwa ngabo Haleluya. ukuthi baphuma ey'koleni. Omunye ubaba wabayekisa iy'kole, lo baba wabayekisa imisebenzi. Yeyi, kwaba bayalwiswa labazalwane, balwiswa, babizelwa amaphoyisa, kwaba njeya. Besibabona-ke vele ku-TV vele. Besibone, besinibona abazalwane Hayi, besibabona. benihlupha. Amen. Kodwa nathi besinga-understand into eniyenzayo ukuthi iyini. Amen. Singayazi ukuthi yinto ephilayo. Amen. Hey bazalwane, khona lapho-ke bese bethi hayi, bheka, sibhekeni kwifoni ngoba kwakuphuma kuma-TV, asibhekeni nasefonini, sigugulele kumafoni, sithole kuyi-YouTube. Amen. Hayi, sithole, siqale sithole athini leli hlelo ya iKota Media, sithole uNosipho no Nginoxolo. Ya, noxolo. Amen. Hey, bayilande. Hayi, bayilanda yo. Hey, bayilanda indaba, siyizwe ukuthi hayi mani, phela le nto le iyaphila. Amen bazalwane. Sibe ngiqhubeka laphana, kuvele nobaba uSibiya. Hayi, siyizwe indaba ngoba lapha bashilo ukuthi kubhalwe ukuthi abantwana bakababa Baba uSibiya. uSibiya. Amen. Bese sifuna ukuyizwa nakuye ngoba sesiyizwile ngabantwana bakhe. Sizwe bazalwane indaba ye-world system ukuthi ngempela iyiGibhithe, isigqilazile. Amen. Amen bazalwane. Amen. So sibe sesithatha-ke isinqumo, nami ngasithathela isinqumo. Amen. Ngathi ngiyaphuma kule world system. Haleluya. Nasemsebenzini bese ngifakile vele i-notice ukuthi ngizoyeka, futhi kudala ngifakile. Ngibe ngiyathandaza nje ngithi, "Nkosi yami, uJesu angabuyi phela." Ngithi angabuyi uJesu ngingakahlangani nalabazalwane. Amen. Bengibe nje kusemkhulekweni wami, ngithi vele vele nje ngoba angisho manje angikakatholi kahle le ngqambothi yakhona. Yebo, ngiyayizwela ekudeni, kodwa ngiyafuna ukuzoyizwa khona la ekhaya. Amen. Bese nami ngikwazi ukuphuma kahle ngokuphelele. Amen. So bazalwane, siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngithathile nami isinqumo empilweni yami ukuthi ngiyaphuma kule world system. Nami ngifuna ukukhonza uJesu yena yedwa, engahlanganiswanga nalutho. Ngikhathali ukuthi kwenzakalani bazalwane, nami ngidele konke, ngidela konke nami futhi ngiyazidela. Amen. Ngiyafisa nami ukuthi ngihlushwe njengoba inkosi yami nayo yahlushwa. Amen. Haleluya bazalwane, ngoba izwi lenkosi liyasho ukuthi inkazimulo kaNkulunkulu ivela khona lapho ezinhluphekweni. Ehlupheni kunjalo. Amen. Angeke siye nathi siyohlala noJesu singazange sihlupheke. Angeke. Ukuze nathi sikwazi ukuyohlala naye kumele sihlupheke, sidlule la dlule khona. So bazalwane-ke ngase ngibatshela abantu abami, ngabatshela nje konke ukuthi mina sengithathe enye indlela, ngiyanishiya, ngiyabashiya vele bazalwane, ngiyabashiya. Nawo loya muzi olapha eGauteng, hhayi angisawufuni, sengibathe. Mina sengifuna ukukhonza uNkulunkulu nje embusweni wakhe, ngisebenzele yena embusweni wakhe uNkulunkulu. Amen bazalwane, ngokuphelele, ngingabi ngaphansi kokuthi ngaphansi kwebandla, kodwa ngibe ngaphansi kombuso kaNkulunkulu, Hallelujah. ngibe semzimbeni kaKristu. Hallelujah. Haleluya. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane ngokuthi leli vangeli nifafaze, amen, ifinyelele Siza abantu nakweyami. abaningi. Ngiyathemba nokuthi nabantwana bami, ngiye ngathi uma ngisho ngitshela abazalwane bethi, "Hawu, uyabashiya abantwana?" Ngathi ngiyabashiya ngoba uma ngibashiya ngidedela ukuthi uJesu ababambe, kodwa mina mengibe ngibabhekile. Babambezele. Ngiyababambezela. Njalo babambezele. The more mina ngihamba, leli vangeli lizobathola, lizobafinyelele. Yo, yo. Haleluya. Ngiyabethemba lo Jesu bazalwane. Lo mntana omdala-ke yena uthe abantwana bakhe ngingabathatha ngize nabo, amen. So uma ngabe kajikanga-ke endleleni, ngiyofika nabo, amen. Ngiyambonga uNkulunkulu. Amen.